Yabo la empilweni lezi zinto ozaziyo kungenzeka ukuthi u99% wazo uzazi ngendlela eyiopposite yale ekumele ngabe uzazi ngayo. That is why ngithi impilo ayiyona lento ocabanga ukuthi iyona. What if nalomuntu othi uyahlanya mhlawumbe yena ongahlanyi wena ohlanya? Angikho ke lapho. Ngila ekuthenini uyazi ukuthi umuntu ohlakaniphile akuyena umuntu ocabanga kakhulu, osebenzisa kakhulu ingqondo ecabanga, asolve inkinga through mind, thinking his or her way out of problems through using his or her mind. It's not that. In fact, ohlakaniphile lo ungacabanga. Ngoba abantu bacabanga ukuthi mawucabanga uhlakaniphile. Yiko kona okufunekayo yini? I-society yakushayela izandla ukucabanga. Yathi ukucabanga kona okufunekayo. Bangake abantu abalapha phansi emgodini ngenxa yengqondo. Bethi bayacabanga, bafeyile, bahluleke ukucabanga. Ngalesi sikhathi ubengile lo changes akhasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani. Ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabona i-intelligence iyahlulwa i-spirituality. I-intellect nje is limited and limiting. Okwe-conscious mind lokho, okwe-nervous system lokho, more especially not the other one, the autonomous nervous system, but the other one, le voluntary system or peripheral no motor, zonke lezo zinto lezo, i-nervous system ukusebenzisa ingqondo ucabanga, trying to fix things and figure out solutions using the mind. Akona ukuhlakanipha lokho. Uyazi ukuthi ukuhlakanipha yini? I-wisdom. I-wisdom uku-apply information e-right endaweni e-right ngesikhathi esi-right. Uyezwa? So uma ngabe ukuthi wena uphila wazi ukuthi ukucabanga ikona okushayelwa izandla, think, ayikho into ingqondo eyaziyo ngaphandle kwento ke yayibona, yahlangabezana nayo nento eyenzeka manje kodwa ayazi lutho ngokuzokwenzeka. So uma sithi uhlakaniphile wena ungabukeka uhlakaniphile manje kodwa bese uba dumb futhi later ngenxa yokuthi ingqondo eyala emhlabeni, this conscious mind that you are thinking with and do the problem solving with, okwala emhlabeni ilokho okwenza ukuthi uphile lokho, survive in this dimension, le dimension limited by space and time. Yes, and awukwazi ukubona ikusasa wena, awukwazi ukubona ikusasa. So uma ngabe kuwukuthi wena we will say solve your problems through mind every time, akuphilwa kanjalo. Ingqondo eyokwenzani, eyoku-understanda, eyoku-conceptualize, eyoku-comprehenda, eyoku-formulate logic, formalization, rationalization, yabo, realization, understanding. Yes, eyalokho eyologic, ingqondo yelogic is logical, but kukhona izinto ezihlulekayo ilogic iyafaila. Uthi uyayisolve a problem logically ingasolveki, ungazi ukuthi what am I going to do. Kunabantu abahlakaniphile la, including myself. Yabona cognitively ngihlakaniphile logic ngiyayi-apply. Yes, I'm a left brain village. Yabo ngiyayi-apply logic to prove that incwadi lento engangifundisa yona esikoleni ukuthi you are eating and vomiting and applying what you have been taught, ngakwenza ngaphasa ngo distinctions about 7. Leya nto leya isho ukuthini? Leya isho ukuthi uhlobo lokuhlakanipha enginalo mina
i-cognitive intelligence, yes, okukodwa lokho. Kusekhona emotional intelligence, kusekhona social intelligence, yes. We are just measuring i-intelligence wena eyodwa yincwadi, yes. And ngaphumela ngaphandle emhlabeni nabo distinctions abo5 lapho engibathola esikoleni. Yafika impilo yangithela isibhaxo esinzima kakhulu. Bangaki nje abantu abaphasa ngo-distinctions abahlakaniphile abanye babuye ema-university kodwa impilo yabashaya babeka phansi. Uma umuntu ehlakaniphile bekumele apply ingqondo yakhe ukuthi akwazi ukuthi acabanga ukuthi nezomngenisela imali. Kunabantu abagraduateile, ama-graduate lo muntu unayo academic knowledge and academic intelligence, unayo i-acquirishile. Omunye wenze nje i-BSc noma yilo uphathe no business kodwa akawazi ukuhlakanipha manje. I think outside the box ukuthi izoyithola kanjani imali ukuthi aphile uzregada as an unemployed graduate. Abanye bafundile, bonke bafundile, banezitifiketi, banayo yonke into. Kusho ukuthini ingqondo yabo iyasebenza, they are intelligent impela. Kodwa nansi impilo izinto zimile. Lonto ikutshela ukuthini akugona ukucabanga okuhlakanipha noma asikube ngokuthi olunye nje uhlobo lokuhlakanipha. Akugona ukuhlakanipha okuphelele lokho, kuyasupersedewa lolo hlobo lokuhlakanipha yini? I-spirituality, i-intelligence, lotho nokucabanga, thinking, kusupersedewa i-spirituality. Uyazi i-spirituality sithini? Sithi ungacabanga, sisho opposite yalokho abantu abakwaziyo. Sithi spirituality to solve the problem, don't think about it, don't think about it. Angithi kuze kwabhala ngisho eBhayibhelini lapha kwathiwa take no thought. Inyoni ziyacabanga ukuthi zolala idleni nazo zonke izilwane, kodwa wena muntu uyacabanga. Wena inyoni awubalekile wena nokudlula inyoni. Ubaba akazi provide inyoni ngezinto ezolala zidile. Kusho iBhayibheli take no thought, ngoba kuphinde kusho wona amakholwa athi la ekuphela khona ukucabanga, la umqondo ophela khona, wena Nkosi uthathisa umsebenzi. Isho ukuthini lonto? Isho khona ukuthi thinking, intellectual capacity and intelligence is nothing than in spirituality. Uma ucabanga ingqondo yakho izofika la ilokha khona, kodwa ukhiye i-spirituality first. I-spirituality sikwazi ukusolva into ongayiboni yakusasa. Yazi umuntu ospiritual khona into angayenza manje bese kuthiwa uDom lento ayenzayo kubonakala ekusasa ukuthi wehlakaniphile. Kanti ngoba yena ubona kusasa, yena subconsciously yena uyabona kusasa. Subconsciously, hayi ukuthi ubona conscious ukuthi uyanalo kusasa uyalibona, ulibona subconscious ngoba i-spirituality lesi ayenza into abantu abayithethe bahlakaniphile bese bethi akahlakaniphile ngoba wenza kanje. Bona bayenza into manje bese bebukeka njengabantu abahlakaniphile ngoba bayacabanga. Kusasa lonto i-backfire, ubonakala ukuthi bebengahlakaniphile. The very same thing yini ke leyo. Ngibukela into ayenziwa yilabantu laba be-technology, bacabanga ukuthi bengabhitha i-nature iyazibhalansi, iyabakhombisa abahlakaniphile ukudlula imvelo. Kodwa bona they think they are they think they are clever enough, but imvelo ihlezi bapruvele, ibuye badilizela ama-bridge, ibuye ijemisa into zabo. Imvelo nje ihlakaniphile, ine-intelligence ephezulu ngoba iyini? I-spirituality. Imvelo ayicabangi, imvelo i-conforma to i-law, i-wisdom, applying the right information at the right time. Imvelo ngeke izikhohlwe ukwenza izinto ekumele izenze, yethu umuntu uyakhohlwa, yabo. So ukuhlakanipha ke kusekuthenini ungacabanga. Uma wona ukuthi ufuna ukuyisolve inkinga, iba nama-practical steps elogic ukuthi naku ama-practical steps lawo. Kodwa khona abantu abacabanga ngenkinga ekuseni, emini, ntambama. Uma ngabe ukuthi uyayenza lonto, lalela-ke, stop thinking about that problem. Yes, live in the present moment, do what you do, yabo. Ngoba ukucabanga doesn't solve any problem. In fact, ukucabanga ikona okwenza ube limited ngoba i-intelligence engaphezulu kwa wonke ama-intelligence ila in the space, in the present moment,